imini yesabatha ayibente wabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 50. Inkosi kusifama kwebaba. Bonani ovelema, biza abantu,
Cha baba. Yeah, baba, yes, 7. Sit right. Isihloko sale ntshumayelo namhla sithi kanti kusho ukuthini ukufika komhla wokuphela, kanti kusho ukuthini ukufika komhla wokuphela. Abantu abaningi abaze ngakunaka ukuthi isiprofetho ngosuku lokwahlulela sehlukene izigaba cishe ezintathu. Kukhona esingathi isiprofetho, kodwa uYeshua owabe echaza ukuthi kokwenzekani kumuntu emva kokufa. Bese kuba khona isiprofetho esikuMathewu 24 esichaza i-judgment day eyokwenzeka engasekho yena kulomhlaba. Bese kuba nesiprofetho esichaza okuzokwenzeka emhlabeni emva kweminyaka eyinkulungwane uYeshua wahamba emhlabeni. Ngizwe abanye sebethi sesophela ko 3000 uYeshua wahamba ngo 33 AD. Balaka ukuthi kusukela ngaleso sikhathi kuzokuba lesi sihlabelelo 50 somprofeti uIzashembe ukukhula kube kuye sikhuluma ngaleso sigameko esokwenzeka emva kweminyaka eyinkulungwane. Akugcini ngalesi sihlabelelo lapho uShembe ekhuluma ngesigameko sosuku lokwahlulelwa nasihlabeleleni 28 uShembe ukhuluma kanje: uyeza umhla wokuphela, uyakuma phambi kwakho noma ungathandi, uyakuma phambi kwakho noma ungathandi. Amagquma nemimango ayolelezeka, hayi abaphela amandla ekukholweni kwabo bayogijima befuna ukukholwa kwabo. Ngiyakhalela wentombi nawe nsizwa, uyokuthola ngasiphi isikhathi ukukholwa kwabo. Icilongo lokuqala selizwakele, umhlaba wonke wazamazama. Uyogijima uzifihlephi nanti ilizwi selisondo. Wemhlaba uyosifihlaphi nazo zonke lezo zono. Balekani zidini uyeza uJehova. Amen. Kuyihubo 148 verse 3 uShembe uthi izindunduma ngobuningi bazo ziyakubikelana zona, ziyakubalela elikhulu ivuso ngokufika kwaleyo mini. Balekani bantu nonke iyesabeka leyo mini. Amen. Zonke lezi zinkulumo zabaprofeti zifakaza ngokuthi luyeza usuku olunzima, usuku esizokwahlulelwa sisekhona lapha emhlabeni. Lo kwahlulelwa sekhona lapha emhlabeni. kuMathewu 12 verse 36 uYeshua uthi, kepha ngithi kini amazwi onke ayize abakhulumayo abantu
bayakuzilanda ngawo ngosuku lokwahlulelwa. Amen. Kuleli verse uYeshua wayekhuluma ngokuzokwenzeka kumuntu ngamunye emva kokufa kwakhe. Kodwa njengoba sesichazile uMathewu 24 uyisiprofeto ngokuzokwenzeka emhlabeni. Kodwa okuzokwenzeka emva kokuba uYeshu asehambile emhlabeni. Kodwa esizukulwaneni sakhe uthi-ke uYeshua, aniboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini akushwa lapha itshe phezu kwelinye itshe elingakuthi likuzelwa phansi. uYeshua wahamba ngo-33 AD emhlabeni. Kusukela ngo-66 AD kwaba nezimpi phakathi kwamaRoma namaJuda ezagcina ngokuthi amaRoma enqobe amaJuda, bacekele phansi amatshe ethempeli njengoba wayeprofethile uYeshua. Kuverse 34 wayo lencwadi kaMathewu 24 uYeshua uthi, ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane asikudlula kungakenzeki. Lesi sehlakalo senzeka ngo-7 AD uYeshua ehambe emhlabeni ngo-33 AD. Ngokusobala lesi sigameko senzeka singakedluli isizukulwane sikaYeshua. Nokho kunezinto eziningi ngokwethu esithi azenzekalanga, kodwa ezinye zenzeka, njengezimpi ezazilokhu zikhona phakathi kwamaRoma namaJuda kusukela ngo-66 AD, ezaze zaqedwa ukwehlulwa kwamaJuda ngo-70 AD. Ngamanye amazwi lento ekhulunywa uYeshua ukuthi kuyoba nezimpi zenze zaba khona izinto. Kuleyo mpi yokugcina amaRoma avalela amaJuda eJerusalema, amaningi abulawa indlala. Ayengaphandle amaRoma awabulala amaJuda kade awaphanyeka eziphaphaneni zaseJerusalema ukuze kuhlukumezeke abangaphakathi. AmaRoma ayebulala amaJuda angu-500 ngosuku. Kwafa amaJuda abalelwa ku-600 kuya esigidini. Amanye adayiswa emazweni njengesicela, amanye abalekela e-Afrika. Anganoma niyakuzwa nilokho. AmaJuda abulawa lapha angu-600 to 1 million. Ngosuku babebulala 500 bese beyahenga isiphambaneni around iJerusalem ukuze laba abangaphakathi bebone ukuthi sebebulawe bangaki. Kodwa bebulala 500 a day. Inkinga ukuthi yize iNew Testament yabhalwa eminyakeni yo-600 AD, ubuKristu sebaba khona kudala, kodwa ayiphathwa eyalempi eyaba khona ngo-7 AD phakathi kwamaRoma namaJuda. Sibona ikomkhulu yenkolo sekuyiRome, kodwa sigcine bekuyiJerusalem. Ngamanye amazwi eBhayibhelini ufunda ngeJerusalem, kodwa in practice
uthole sekuyiRome eyikomkhulu kodwa ungatshelwanga ukuthi kwasuka kanjani eRome kwayiwa eJerusalem. Asinikiwe umlando eBhayibhelini ukuthi ukuchithwa ngamaCretes kwenkolo kaMose nokusuka komkhulu wenkolo eRome. Ngamanye amazwi siyawabona amaCretes ekhona ezincwadini zamaRoma kodwa akukhulunywa lutho ngawo kwiNew Testament. Kodwa hayi ukuthi ayingenzekile. Ngoba amaCretes enzeka ko-325 AD. Kodwa iBhayibheli iNew Testament yabhalwa eminyakeni yo-600 AD. Kusho ukuthi kwase kwedlule iminyaka engamakhulu amathathu kwabakhona ubuKristu. Kodwa yize kunjalo abakhulumi lutho ngamaCretes. Abakhulumi lutho ngokwesimpi yamaRoma eyihlula amaJuda ngo-70 AD. Ngakho-ke ngeke sizazi izahlakalo ezenzeka kulesi sikhathi, ikakhulukazi ngoba zasithinta amaHebheru. Ngamanye amazwi ukuthi kwenzekani ngempela ngeke sikwazi ukukwenza lokho ngaphandle kokuthi sifunde mhlawumbe ezincwadini. Kodwa nje eBhayibhelini ngeke ukuthole ngoba kwakufihlile. Imilando yayisilawula ngamaRoma njengoba singatshelwe lutho eBhayibhelini ukuthi iJerusalem yabhujiswa kanjani ngamaRoma. Asitshelwe lutho. Konke lokuthi amaRoma abulawa awu-500 a day akukho. Nokuthi nje kwake kwaba khona impi phakathi kwamaRoma namaJuda akukho. Nokuthi nje abafundi bakaYeshua bafa kanjani ngisho oPawuli akukho. Hayi ngoba bakhohlwa ukubhala. Kodwa-ke kwejwayelekile ukuthi okuthiwa ukufezeka kwesiprofeto kungafani neze nokuprofethiwe. Kuyinto ejwayelekile ukuthi isiprofeto sikhulunywe kodwa mase kwenzeka kungafani nalokho. Kwizenzo 2 uPetro uthi okwenzeka ePentecoste kwakufezeka isiprofeto somprofeti uJoel. Kodwa ayikho into eyenzeka kwizenzo 2 efana naleyo umprofeti uJoel wayeprofethe ngayo. Funda lesi siprofeto nezenzo 2. Angeke ngilokhu ngikhuluma leyo nto ifundile ukuthi izenzo 2 nesiprofeto sikaJoel kuyafana. Kodwa wathi uPetro lento yenzeka ePentecoste iwumphumela wesiprofeto sikaJoel. Esiqonde ukuveza ukuthi isiprofeto sikaYeshua safezeka esiMathewu 24. Safezeka ngo-70 AD. Noma ungayizo zonke izehlakalo ezazibaliwe ezenzeka. So isiprofeto sikaYeshua senzeka ngo-70 AD. Ngoba lawo matshe wayikhuluma ngawo afika amaRoma awachitha nethempeli lonke balichitha. Zaba khona izimpi. Kodwa asizi ukuthi uYeshua wabuya. Kusukela cishe ku-221 kuya ku-2022 ngilalele uNkulunkulu ekhuluma ngomprofetikazi uSister Celestia. Abanye abayilalele utakukazi amaKristu. Uthi-ke uNkulunkulu kwesinye isikhathi ezinye izinto kuyaprofethwa ngazo zenzeke. Bese emva kweminyaka eminingi leyo nto eyenzeka iphinde yenzeke. Angazi noma niyayizwa leyo. Amen. Ukuthi zaba khona izimpi njengoba wayeprofethile uLogos uYeshua ngo-70 AD kwabulawa abantu abaningi, abantu abayisibili. Into enkulu kabi leyo. Kodwa namanje futhi sezikhona izimpi.
ngamanye amazwi lokho kuyisiprofeto ngo-70 sekuyaphinda futhi. Yikho-ke kunesisho esithi okwake kwenzeka kuphinda kwenzeka. Lapho okwawa khona amanzi, lapho kwama khona amanzi abuye futhi ame. Anikusho njalo? Amen. Kusho ukuthi into yake yenzeka ibuye futhi yenzeka. Ngakho-ke isiprofeto ungacabanga ukuthi wena sesenzekile kanti sazokwenzeka futhi esidlula kunalesi. Lapha lo mprofetikazi wayefunda iziprofeto zoJeremiya ezafezeka emandulo, kodwa ngokuphinde sone nesiprofeto sokuthi kwenzekani siphinde sifezeke ngesikhathi sethu. uCelestial wayechaza lokho ukuthi ngoba wayefunda kwiTestament elidala efunda incwadi zoJeremiya, incwadi zolokhozo, kodwa lezo ncwadi zayisikhuluma ngezinto ezenzeka kwa-Israyeli, kodwa futhi zi-relevant ezintweni ezenzeka manje. Yikho-ke isiprofeto kwesinye isikhathi ungeke usiqonde ukuthi sikhuluma ngani, ngoba ungacabanga ukuthi sikhuluma ngento eseyidlule kanti akunjalo, sikhuluma ngesehlakalo esisazokwenzeka. Uzodala isiprofeto siyabheda kanti awazi wena ukuthi uNkulunkulu ubona 1,000 years to come ukuthi lento iyokwenzeka futhi noma yenzeke ngenye indlela. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyasho ukuthi uzokwenza into kodwa angabe esayenza, kumbe ayenze ngendlela ethize engasafani nothe uzoyenza ngayo. Ngiyakuzwa lokho. Amen. Bakusho uNkulunkulu ukuthi engafika uNkulunkulu ethi into izokwenzeka kodwa engabe sayenza, njengoba ngikhulumele nje ekuseni ukuthi uNkulunkulu wathi uzobhubhisa iNiniva, kodwa abantu baseNiniva bakhala bakhuleka, lokho ngamasaka nenkosi yakhona yakhuleka yacela uxolo uNkulunkulu ukuthi akangayibhubhisi. Ngempela uNkulunkulu wangayibhubhisi iNiniva, kodwa wayeseshilo ukuthi uzoyibhubhisa. Le ncazelo ngaqala ngayizwa ngengelosi, yabuye yafakazelwa nguSister Celestial, kodwa futhi naseBhayibhelini ziningi izindawo ezinjalo. uNkulunkulu wathuma umprofeti uJona eNinive ukuthi eyotshela abantu bakhona ukuthi uzobabhubhisa ngenxa yokumhlubuka. Kwathuma lo myalezo ufika eNinive, abantu bakhona kuhlanganisa nenkosi yesizwe baphenduka ngaso leso sikhathi, bacela intethelelo kuNkulunkulu, nempela uJehova awabe esababhubhisa. Kunjalo uNkulunkulu uyayisho into ebuyijike, wathi indlu kalokhuza, indlu kabani kaLevi uyayibusisa yobana abapriest, kodwa kwathi ma abantwana baka-Eli sebenza lezi zinto esethi leyo nto engayisho sengiyayishintsha. Niyamuzwa ukuthi uNkulunkulu wathi leyo nto engayisho sengiyayishintsha, and wayishintsha. Kodwa abantu abangakholiwa bayazi into, uma uNkulunkulu kwathi uNkulunkulu uthena kwangenzeka wathi hayi lo umprofeti wamanga. Kwisambulo 20 verse 7 kuya ku-10 kuthi kuyakuthi lapho isiphelile iminyaka eyinkulungwane uSathane akhululwe ejele akulo, uyophuma ayodukisa izizwe emakhumbini omane omhlaba. uGog noMagog uyakuqoqa ukuba uyakuziqoqa ukuba ziyokulwa, ziyakuba
ngangezihlabathi zolwandle zase zikhuphukela phezu kobubanzi bomhlaba zazungeza ikamu yabangcwele nomuzi othandiweyo bese kwehla umlilo uvela ezulwini wazidla wasiqeda. Lesi siprofeto specifically siyasho ukuthi siyokwenzeka emva kweminyaka eyinkulungwane njengoba sihlabelele. Kodwa lesi semhla ka-24 uYeshua washo futhi ukuthi siyokwenzeka kulesi sizukulwane okusona. USathane owadukisa wakhonzwa echibini lomlilo nesibaluli lapho kukhona isilo somprofeti wamanga. Kulapho bayakuhlushwa khona imini nobusuku kuze kube phakade. Is prophet lesento eyokwenzeka after 1000 years. Lesi siprofeto sikhuluma ngezehlakalo ezokwenzeka ngesikhathi zethu. Ngoba thina sesiphila emva kweminyaka e-1000 uYeshua wabakhona. Ngoba thina siphila esikhathini seminyaka esezinkulungwane ezimbili uYeshua wahamba emhlabeni. Ya. Sesiphethe manje iminyaka eyinkulungwane yesibili uYeshua wahamba emhlabeni. Noma lezi ziprofeto zingafani ngokubhala kodwa zinomqondo ofanayo nalesi esikuDaniel 7 verse 2 to 14. Lapho uDaniel ekhuluma kanje, mlaleleni uDaniel. uDaniel wathatha wathi, ngabona embonweni wami ebusuku bheka imimoya yomine yezulu yavumbuluka olwandle olukhulu. Izilo ezine ezinkulu zaphuma olwandle zehlukile esinye kwesinye. Esokuqala sasinjengengonyama sinamaphiko okhozi. Ngabuka aze ahlwithwa amaphiko azo saphakanyiswa emhlabeni. Samiswa ngezinyawo ezimbili njengomuntu. Sanikwa inhliziyo yomuntu. Ngiyakuzwa kuthiwa isilokazana ibeast yanikezwa inhliziyo yomuntu. Bheka esinye isilo sesibili sasinjengebhele samiswa ngolunye uhlangothi. Kukhona izimbambo ezintathu emlonyeni waso phakathi kwamazinyo aso. Kwathiwa kuso, vuka udle inyama eningi. Emveni kwalokho ngabona esinye sasinjengengwe sinamaphiko enyoni amane emhlane. Lesi silo sasinamakhanda amane. Sanikwa ukubusa. Ngesingisi kuthiwa beast noma the monster. Kodwa isikhathi esiningi kukhulunywa ngebeast. Emveni kwalokho ngabona embonweni ebusuku bheka isilo sesine esesabekayo. Sinamandla siqinile kakhulu. Sinamazinyo amakhulu ensimbi. Sadla, saphula, sanyathela okuseleyo ngezinyawo zaso. Isazo esidlwe izinyo. Kuthiwa sadla, sephula, sanyathela. Sasidla abantu. Sasehlukile kuzo zonke izilo ezazingaphambi kwaso. Sinezimpondo ezilishumi. Kuthe ngisacabanga ngezimpondo, bheka kwavela phakathi kwazo olunye uphondo oluncane
kwathi izimpondo ezintathu zokuqala ezazingaphambi kwalo zabhonyulwa. Kulolu luphondo kwakukhona amehlo anjengamehlo omuntu nomlomo okhuluma ngokusigqaja. Angazi noma bangakanani abantu abajwayele ukufunda iTikTok. Lezi zinto sezikhona. E-America sezikhona lezi zinto. Uma ujwayele uTikTok uzoyibona. Nama-memes agcwele umhlaba manje, nama-aliens agcwele i-America. Izinto zonke zitholakala e-America. And ezinye seziyabadla abantu. Khona engike ngafunda nje. Umlungu bekunomsindo omkhulu wagijima wabiza amaphoyisa. Bathe bafika lesi silwane sesimhlakazi samhlakazi samhlakazi. And lezi ilwane zesabeka kabi. Yonke lento echazwa uDaniel zinjalo nje. Kuthe ngisabuka kwase kubekwa izihlalo zobukhosi. Kwahlala omdala wezinsuku. Izimbatho zakhe zazimhlophe njengeqhwa. Izinwele ekhanda lakhe zinjengoboya bezimvu obuhlanzekileyo. Nambona umuntu wabona uNkulunkulu. Isihlalo sakhe sobukhosi sasingamalanga omlilo. Nekuzwa lokho. uNkulunkulu uhlala ehlalweni esingamalanga omlilo. Amasondo aso engumlilo ovuthayo. Umfula womlilo wawugeleza uqubuka phambi kwakhe. uDaniel uchaza uNkulunkulu omdala wezinsuku. Inkulungwane yezinkulungwane yayimkhonza. Nezinkulungwane ezilishumi zezinkulungwane ezilishumi zimi phambi kwakhe. Wahlala abehluleli, izincwadi zavulwa. Niyezwa? Zonke lezi zinto umprofeti uyibhalile. Libhala umprofeti kuphela lezi zinto. Izincwadi zavulwa ngoba nathi incwadi sazovulwa. Ngabheka ngaleso sikhathi ngenxa yomsindo omkhulu wamazwi ayikhulunywa lokukhondo. Ngabuka sabulawa isilo umzimba waso wabhujiswa. Saphonswa emlilweni ovuthayo. Kepha ezinye izilo ukubusa kwazo kwasuswa kodwa zavunyelwa ukuba ziphile kuze kube isikhathi esithile. Ngabona embonweni lalelani. Ngabona embonweni ebusuku bheka onjengendodana yomuntu. Wafika namafu ezulu. Wafika komdala wezinsuku. Wasondezwa phambi kwakhe. Angiphinde le ndaba. Bheka ngabona embonweni ebusuku. Bheka onjengendodana yomuntu. Wafika namafu ezulu. Wafika komdala wezinsuku. Wasondezwa phambi kwakhe. Ubani lo ebona uDaniel? Beniphakamisa. Ubani ngisho nonke? Ubani? Umprofeti ba? Hayi. Daniel wayebona umprofeti Isashem. Isashem bawaqhangama. Oh, ukhona lokho kodwa I don't think ukuthi lapho wayekhuluma umprofeti Isashem. Wayekhuluma ngoYeshua. Amen. Ngoba lapha kuthiwa wanikwa ukubusa ubukhosi nombuso ukuze bonke abantu izizwe nezilimi bamkhonze. Ukubusa kwakhe kungukubusa okuphakade okungayi kuphela nombuso wakhe yiwo ongayi kubhujiswa. Amen. Amen.
ukhuluma ngobani lapha uDaniel uma ngoyedwa kodwa kwesinye isikhathi awukwazi ukwehlukanisa uYeshua noIsaiah ngoba kuya ngokuthi ufike ngasikhathi sini kodwa nje ake sivumelane ukuthi wayekhuluma ngoYeshua kodwa umbiza ngani ngendodana yomuntu akasho ukuthi ngendodana kaNkulunkulu kwafika onesimo oyindodana yomuntu kodwa le ndodana yomuntu yanikwani wanika ubukhosi ukuthi akabuse kuze kube ngunaphakade kodwa eyindodana yomuntu kulesi siprofeto uDaniel uNkulunkulu umbiza ngokuthi omdala wezinsuku kusukela kuverse 9 kuya ku10 uDaniel uthi uthe ngisabuka kwase kubekwa izihlalo zobukhosi wahlala omdala wezinsuku izembatho zakhe zazimhlophe njengeqhwa izinwele ekhanda lakhe zinjengoboya bezimvu okuhlanzekile ubani onikeze oyindodana umuntu ubukhosi omdala wezinsuku ihlalo sakhe sobukhosi sasingamalangabi omlilo amasondo aso engumlilo ovuthayo umfula womlilo wawugeleza uqubuka phambi kwakhe inkulungwane yezinkulungwane yayimkhonza nezinkulungwane ezilishumi zezinkulungwane ezilishumi zimi phambi kwakhe kwahlala abehluleli izincwadi zavuka lapho lokho ephinde inkulungwane kusho ukuthi ngesikhathi sakudala yayingazi into esigidi angasibona isigidi ngoba lento ikhulumayo kwakungabantu abayizigidi kodwa ukuthi ziyinkulungwane ezilishumi ephinde bayinkulungwane ezilishumi kulesi siprofeto uDaniel uchaza uNkulunkulu ombiza ngokuthi omdala wezinsuku oma sikhuluma ngomdala wezinsuku sikhuluma ngoNkulunkulu amen kusukela kuverse 13 kuya ku14 uDaniel uthi ngabona embonweni ebusuku bheka onjengendodana yomuntu wafika namafu ezulu wafika komdala wezinsuku kusho ukuthi indodana yomuntu yafika uNkulunkulu wasondezwa phambi kwakhe wasondezwa ngiyabuza ukuthini indodana yomuntu yasondezwa eduza kaNkulunkulu wanikwa ukubusa ubukhosi nombuso ukuze bonke abantu izizwe nezilimi bamkhonze ukubusa kwakhe kungukubusa okuphakade okungayi kuphela nombuso wakhe yiwo ongayi kubhujiswa amen kodwa lo muntu lona oyindodana yomuntu wasondezwa uNkulunkulu wayeseyambusisa semnikeza ukuthi ebe yinkosi ukuze kube phakade amanye amaKristu athi uJesu uNkulunkulu noma uyalingana noNkulunkulu lo muntu esimfunda lapha le ndodana yomuntu uyalingana nomdala wezinsuku manje kodwa njengoba echaza uDaniel omdala wezinsuku nguye owanika onjengendodana yomuntu ubukhosi ngakho ayikwazi ukulingana indodana yomuntu ilingane nomdala wezinsuku it's not onikwa ubukhosi akakwazi ukulingana nomnikile uma ngiyinkosi bese nginika indodana yami ubukhosi bami leyo ndodana ayikwazi ukuba bese iba ngangami noma bese iba yini yabona abantu abaningi they fail to understand this thing thina siyayazi ngoba hlala nengilosi kodwa amaKristu akazi athi uJesu uNkulunkulu sethatha indawo kaNkulunkulu amanazatha lana akwashembe athi ushembe uNkulunkulu bona kabasho nobaba mkhulu basho laba abaholi babo bafuna ukubabiza negama bathi uNkulunkulu kodwa thina
thina sihlala nengilosi ingilosi noma ithandaza kushembe yonke into futhi yasitshela ukuthi yathi nokushembe kodwa ushembe unikiwe ubukhosi njengoba kunikezwe oyindodana yomuntu ngiyakuzwa lokho alikho icala ekulokhuzeni ekuthandazeni ngoshembe ayikho icala ukubika yonke into yakho kushembe ngoba ushembe unikiwe ubukhosi kodwa uyindodana yomuntu unikwe ngumdala wezinsuku kodwa amaKristu akakwazi lokho yize kubhaliwe ngisho kodwa but they don't see it. They have eyes but they don't see. They have ears but they cannot hear. Le nkinga uyithola kumaKristu uyithola kumaNazaretha kwaShembe. Thina sihlala nengilosi siyayazi yonke le. Uma uDaniel engabhekisile kuJoshua okusho ukuthi lo owanikwa ukubusa izwe lezilimi zimkhonze kwangaseJuda. Ngamanye amazwi uma uDaniel wayengakhulumi ngoYeshua ubani lona owanikezwe ubukhosi kwaphakade kodwa wanikwa akazinikanga kodwa ngeke usho ukuthi uNkulunkulu wanika ukuba uNkulunkulu. Angazi ukuthi isizwe sakithi sidalwe kanjani ngoba bavele bamukele konke abakuthelwayo ngaphandle kokuhlola. Lokhu ukuthi uYeshua inkosi uNkulunkulu kwavela nelokhuzanana nabelungu noma nabezizwe kodwa uma bethi abezizwe uJesu uNkulunkulu abasho yena uYeshua wase ngathi akudele umfundisi umjolo ngibone nini isizathu sokuthi abezizwe uJesu bamlinganise noNkulunkulu ukuthi babengasho uYeshua ongumJuda kodwa babesho uJesu lo abamakhayo esikhundleni sikaYeshua. Noma abantu abamnyama ngabatshela kangakanani ukuthi lo Jesu lona wakhiwa kuchaze umlungu ongumKristu ukuthi abelungu amaRoma lanalo namaJuda ayiwenyanya amaRoma asethi ngeke zimkhonze thina umuntu basebezakhela owabo ulokhuza umsindisi ubhale abelungu bamala basebemkhonza sebethi uJesu basebethi uNkulunkulu nathi sakuyeka lokho kuyiqiniso sathatha lokho kungamanga. Abantu abamnyama bayakhohlwa ukuthi noJehova njengoNkulunkulu wamaHebheru abezizwe bamchitha indawo kaJehova noYeshua yathathwa nguJesu. Ngabe namanje abantu abakayizwa lento noma usubafundela amaCreed abawezwa ukuthi bathini abelungu ngenkolo kaYeshua kodwa bavele bethuthuzela nje bethi hayi thina singamane sikholwe uJesu noma emlungu. Lobo uqili babezizwe abakhathazi abalweli ukuqondisa lapho konakele khona. Mina ngihlala ngenza ucwaningo ngento okuyaye ukuthi uma ngiyifunda ingawenzi uqobo. Now that's what I do. Uma ngifunda into ngiyakwazi ukubona ukuthi le nto mhlawumbe nganoma kwenza ukuthi ngaba imantshi isikhathi esiningi ngoba uma uyimantshi uthi umuntu ekhuluma ube ubheka ama-loopholes azokwenza ubone ukuthi amanga uvele nje excited uyahlala uthule ubuke ukuthi le nto lena inaweni iyiqiniso noma ingaliqiniso lokhu uhamba kanjani lo uthi nje but how can it happen ukuthi kubhalwe phansi ukuthi uYeshua uyindodana yomuntu uYeshua ekubhale ekhuluma yena ukuthi uyilokhuza uyithunywa sikaNkulunkulu
kodwa abantu bese bekushintsha bethi hayi uNkulunkulu. Yabo. They see it but they change it. Bavumelana nabelungu bathi hayi uJesu uNkulunkulu. Noma usubachazela ukuthi njoba nina ningasichazelanga ukuthi uYeshua washintsha kanjani waba uJesu. Sekukhona into oyichazayo ke lento. Like dot sewubona ihlanganisela amaphostoli. Kodwa akapha qhamuka nento ehlukile ukuthi no unamanga. Akukho umuntu wakwathi uDr. Kotse unamanga. Akekho. But that's a fact. Because mawuthi unamanga kufanele uqhamuke nokuyiqiniso. Ukuthi kwenze kanjani uYeshua eJesu. Kwenze kanjani uYeshua eJuda bese qhamuka esemholi wamaKristu esesenkolweni yamaRoma. Ngoba siyazi ese ihisi iyasho ukuthi inkolo yamaRoma yaqhamuka uYeshua ngasekho. uYeshua ngumprofeti kaJehova owabe engaphansi kwenkolo kaMose. Kodwa uJesu isithixo esakhiwa ngamaGreki namaRoma ngoba bengafuni kuba ngaphansi kwaYeshua. I repeat these things because laba abafuna ukuya ezulwini ngifuna bezazi. Engasho umuntu uthi ngangazi. Kungumlando ukuthi uYeshua wayengumNazaretha. Ngolimi lwabo okungamaNazaretha. Nabalandeli bakaYeshua bangamaNazaretha. That's a history. Kukhona ngisho incwadi eyayibhalwe ngabalandeli bakaYeshua ethi The Gospel of the Nazarenes. Uma uYeshua nabalandeli bakhe bakungamaKristu, incwadi yabo yayizothi The Gospel of the Christians. God said the Gospel of the Nazarenes. Because uYeshua wayengumholi wamaNazaretha. Ngisho incwadi yasho ukuthi the Gospel of the Nazarenes. But abantu abakuzwa lokho. Noma amanga angaqanjwa aphindwe kangakanani. Ekholwe umhlaba wonke. Kodwa amanga akasoze alishintsha iqiniso. Ngakumele ngakho-ke umele uhlale ulimela iqiniso. Ngisho uwedwa. Iqiniso kufanele ulimele noma ngaqhamuka abantu bethi bahlakaniphile banjani, iqiniso nje limele. Njengoba ngimi lapha nje ngimele iqiniso, lento engiyikhuluma iyaziwa ngisezulwini. And akakho ongakwazi ukuba elisuse iqiniso. Because angaze ngimela ngikhulume into engiyikholwayo. Ngeke ngikhulume into engithema ngizwa ngayilandela ngayicwaninga. Angikwazi ukuthi ngime kubantu ngizokhuluma into engiyikholwayo enganalo iqiniso nabo. Lento engiyikhuluma lapha iqiniso. Akaqhamuke umuntu omNazaretha noma ongumKristu ethi uJesu uNkulunkulu bese ethi uShembe uNkulunkulu. Because leyo nto inkolo, inkolelo. Kodwa incwadi iBhayibheli alisho leyo nto. Ngeke ngizomnye umfana ekhuluma leyo nto ukuthi inkinga indaba yabantu. Ngoba yonke into ekhulunywa lapha iseBhayibhelini. Kodwa abantu bavele beyikhiphe. Wakhuluma ngeSabatha. Wathi yini ukwazi ukuthi ikhona uFriday. Uwazi ukuthi ikhona iSunday first day. Ubhale eBhayibhelini. Kodwa ubusungalwazi usuku between Sunday and Friday. Usubuza ukuthi unsolini sokuthi usuku lesikhombisa iSabatha. What nonsense is that? Kodwa uyalwazi usuku lokuqala ukuthi Sunday. Uyalwazi usuku prior ukufa kaJesu ukuthi kwakuFriday. Kodwa manje usayazi iSabatha. Kodwa kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi babelindele iSabatha. Namuhla ngiyafisa ukucacisa kabanzi ngomprofetikazi wamaKristu uSister Celestial. Ngiyazi ukuthi uSister Celestial ngumprofetikazi kulesi sikhathi samanje uJehova odlulisa ngaye yonke imiyalezo yakhe.
njengoba wayidlulisa ko-Isaya, ko-Jeremiya, ko-Hezekiya, no-Eliya nabanye. Ngiyakwazi ukuthi ucelestial umprofetikazi kaNkulunkulu is not something I believe in. I know because ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani nomprofeti. Kodwa ngifuna ukukuveza lapho ngoba mangeke ngakuveza bonke sebelingise ucelestial. Ngiyakwazi anganomkhokhelo ke kunake mina ngiyakwazi ukuthi ngibona ngani apart from what he says, the communication between her and uNkulunkulu is the same as the communication between us and angels. Amen. We know it. Baba, siyazi ulimi lwasezulwini. Amen. But I'll never explain ukuthi leyo nto ngiyazi kanjani ngoba ngothi ngizwa bonke laba profeti bamanga besebenza leyo nto. Thina sehlalene engilosi kusukela ngo-2006 kuze kube namuhla. Ngakho-ke sengiyalwazi ulimi lwasezulwini. Ngiyayazi into eyisinengiso uNkulunkulu ngoba nocelestial usakhuluma lolu limi esihlale siluzwa ikhulunywa ngeNkosi. That's another thing. Yonke into eshiwo ucelestial thina suke siyitshelwe ingilosi. Isitshela ukuthi uNkulunkulu yonke into ayikho nje into engathi ma ikhulunywa ucelestial ngiyiphikise. Ngoba ingilosi suke siyikhuluma. Kodwa amaKristu amaningi amenyanya isimanga lomprofeti kazi njengoba nje amanazi akhe engenyanya nayo. Nokho lokho akwethusi ngoba awukwazi ukuba isisebenzi sikaNkulunkulu uthando ngabantu. Ngoba vele abantu abamthanda uNkulunkulu. Bathanda yena, bathanda ukuba abenzele izinto ezinhle. Kodwa yena uNkulunkulu abamthanda. Yes, abantu abamthanda uNkulunkulu. Kodwa bafuna ukuthi benzele izinto ezinhle. Bathi abamthanda. Ngakuzwa nocelestial esho njalo nami ngangasho. Washo kanjalo ubaba ngikathi ngisibunyezwa abantu ebuhleni. Wathi tshela lo mfana ukuthi abanyanyi yena abanyanya mina. Bamhlukumeza ngoba ehlala ekhuluma ngami. Basho babila ngathi uthena unkosazana uthe ubaba ngikutshela ukuthi ungakhathazeki ukuthi abantu basebuhleni abakuthanda. Lo amaNazaretha onke akakuthanda. Akakuthandi ngoba ukhuluma ngami. Nangihlale ngikhuluma ngoba bila ngangisho kusesebuhleni. Leyo nto yabacasuka. Ithi ingilosi uthena ubaba abatshela ukuthi hayi ukuthi bazondana. Yikho amanye amaKristu beyizonda kanje lenkosazana ukuthi uJehova uyithume ukuthi izoqondisa izwe ngesono. Awazi ukuthi mina ngiyayifunda lezi zinto. Awazi ukuthi amaKristu amzonda kanjani intombazana. Ithunywe ukuba izofundisa amaKristu ukuthi yini isono. Ukuthi yini nani eyisinengi soNkulunkulu. Ucelestial ukhuluma yonke into. Lena amaKristu akafuna kuyizwa. Asikho isono lokuza osengula ngaphezulu ucelestial. Ithunywe ukuzofundisa amaKristu ukuthi awukho umthetho weTestament elidala neTestament elisha. uNkulunkulu munye nebandla lakhe linye. Amen. Thina amaNazaretha uShembe wasifundisa konke lokho okufundiswa nguSister Silishiya. Kodwa nathi iningi lethu selimhlubukile uJehova. Kodwa okubi kakhulu kumaKristu ukuthi bashintshe isystem yokukholwa. Isono sebefundiswe ukuthi akuyisisono. Kuyisono ukuthi umuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane afake ibhuluku. Isono leso. Ubhalo ngeBhayibhelini ukuthi isono. Kodwa kunabantwana bamantombazana abathi bezalwa bafakiswa amabhuluku. Bekhule befaka amabhuluku. Beze beyofunda beyogana
befaka amabhuku. Yazi kumakhasi kunabantwana abaningi bamantombazane abanganaso isiketi. Usukela wazala kaze sifake isiketi ufake ibhuku. Noma ehlala uhlala kanjani ngoba ukhule efake ibhuku njengomfana. I-system yokukholwa eshintshile. So lo mntwana lona ngeke umlokhu ngoba akazi. Lo muntu akazi ukuthi kuyisono ukufaka ibhuku. Umuntu wesifazane. Usista Celestial uthunywe uzolungisa izinto ezinjalo. Uqaphelisa ngayo yonke into eyisinengiso kuJehova. Ngeke amaKristu wezwe ekhuluma ngoCelestial. Wonke. Yabona ngisho ungafunda izinto njengoba eprofeta kanje kuze kufuna izinto zaprofeta 500 years ago. Kodwa zimbili izinto amanye amaKristu amzondela yona uSister Celestial. Okokuqala ukuveza zonke izinto eziyisinengi soJehova. Kanti amanye amakholwa athe zilungile. Okwesibili ukuprofeta ngokubhujiswa kwezoni. Lokho kuphambene nezimfundiso zabo. Ngoba usuke ekhuluma ngezinto abazenzayo futhi abangazimisele ukuziyenza. Ngiyangibeza. Kodwa lento lomuntu lona njalo uprofeta ukuthi sizokufa. Uvele sikugwini umuntu uSathane. Lo profeta uthi sizokufa. Lo profeta ngezono zethu hayi akathunyiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu uNkulunkulu womusa. Kakhulumi ngesono uNkulunkulu. uSathane ukhuluma ngesono. I-false prophet ekhuluma ngesono. Kusho amaKristu. Bethi i-false prophet ekhuluma ngesono ngoba u-80% wezimfundiso zikaCelestial ukhuluma ngesono efundisa abantu. Nazi ningami izinto engiyithole kuCelestial. Ngiyamthanda mina kodwa amaKristu akamthanda. Njengoba amanye amaKristu angithanda amaNazaretha ayamthanda. Elabo ivangeli ngelomusa ukuthi ngokufa kaJesu esiphambanweni abasenasono ngoba uJesu wabathethisa imfundiso leyo emaKristu haya sena sothini sono. So lona sitshela ukuthi sizobhubha. No, uthini uSathane. Can you imagine? uSathane exwayisa abantu ngokuthi uma bengayiki isono bazobhubha. Can you imagine uSathane exwayisa abantu ngayo? Manje abana uzibekezelela iziprofeti ezithi ngenxa yezono zethu uNkulunkulu uzosibhubhisa. Ivangeli abalilindele ngelokubuya kaJesu ezolanda ibandla lakhe. Hayi elokubuya kaJesu ezokwehluleka. Ayikhulunywa indaba yokubuya kaJesu ezokwehlulela. So kodwa lapha eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi uJesu uzokwehlulela. Kodwa bona bakhuluma nje ukuthi hayi uJesu uzobuya ezolanda ibandla lakhe. Ukuthi la ibandla lakho uyibandla likaJesu ngani ngoba ngihlale ngikhuluma ngibabaza uJesu. Manje leli ivangeli kaSister Celestial lifana ncamashi naleli lengilosi uhlaleleni olilethe kumaNazaretha. Kodwa uma silidlulisa kuwo abanye bahlasela ngayo yonke indlela. Abanye bethi siyagxeka. Sihlulela. Kanti akunjalo. Sedlulisa umyalezo kaJehova njengoba unjalo. Njengoba noSister Celestial enza. Mina uCelestial ngilalela kakhulu ngoba ngisuke ngilalele yena. Ngisuke ngingalalele yena kodwa ngilalela inkulumo kaJehova ngezwi kaSister Celestial. Abangakuboni lokho baneshwa. Bayinto yokulala. Ngoba uCelestial uyeze esho advocate esho yonke nanka amazwi kaJehova eze emquote
angazi bangaka abahlali belalise lo fani phamsana ngakho abanye baqamba amanga so mangikhuluma ngiselishela khona bangazi nokuthi ngikhuluma ngani uSister Celestial waqala ukuthunywa nguNkulunkulu ngo-2012 kodwa okuningi owakukhuluma sekuyenzeka manje and abantu abayibuki leyo nto kodwa ngeke ubezwe bemcaphuna ukuthi nansi lento eyakhulunywa yilo mprofetikazi isiyenzeka kunalokho ukucashuna abelungu abaprofeti eminyakeni engu-500 edlule kungakhulunywa ngalo osekhuluma ngokuthi ngo-2025 unyaka wokuqala kokwahlulela kwezizwe washo ngo-2021 uCelestial ukuthi ngo-2025 uzobheka and sekuqalile kuyabheka kusizeni ukuthuka uSister Celestial ngokubatshela ngolaka loNkulunkulu oluzayo ngoba vele useyiqalile uNkulunkulu uyangalela washo uSister Celestial cishe ngo-2021 ukuthi kuzovela ama-aliens nokuthi ayingozi kanjani kithi washo Sister Celestial engakababikho ama-aliens wasichazela ukuthi kuzofika ama-aliens wasichazela yonke ingozi wazi wathi ningawethembi ekugcineni ayokwenza ukuthi nokuthi and sengiyawalalela manje ayakhuluma kunabelungu manje aba-advertise ukuthi asibemukele ama-aliens azosisiza kodwa uCelestial akasho nje uNkulunkulu akakusho ayoqale ezenza abangani bethu eganwe ngabantu kugcine kuzalwa izidalwa eziyingozi kithi wathi singakhohliswa ngumusa wawo kwakusho Celestial long time ago ukuthi ayofika enze kanje hawu mase ngithi ngiyafunda sebeyakwenza lokho esekunabalungu abathi asamukela ama-aliens wathi ulokhu uzwayo lo ntombazana ama-aliens nama-mermaids ayingozi kabi kuma-mermaids khona ama-mermaids adla abantu namuhla ama-aliens agcwele i-America Elon Musk kuningi abakwenza nawo kodwa asizazi izinkinga esizobhekana nazo ngokusondeza kulama beings eduze kwethu because I can't say ukuthi ama-aliens ama-human beings ngeke futhi ngisho ukuthi ama-spiritual beings kodwa ama-beings but ukuthi azokwenze njani nokuthi yini evunyelwe manje ukuthi ezemhlabeni izilifuthi khona igama balibiza ama-aliens elihle kabi uSister Celestial wabuye wakhuluma kabanzi ngalama-beast noma ama-monsters azovela olwandle la achazwa nguDaniel kwisiprofeto sakhe mina bonke lezi zinto ezichazwa uDaniel sengeke ngiyifunde zikhona manje uNkulunkulu ngomlomo kaSister Celestial wasixwayisa ngalama-monsters amanye angama-mermaids kodwa ayabadla abantu njengamanje maningi ama-bigfoots asekhona azoba ziyinkinga ezixakile kubantu ngoba azobe ehlala nabo kodwa futhi inyama yabo yibo abantu lama-monsters asekhona amaningi aseqalile abulala izilwane okuyizinkomo nezimbuzi ney'nkukhu kodwa lokhu ezikwenza ezilwaneni zizokwenza kubantu futhi ngeke sikwazi ukuzibulala ngisho ngesibhamu ngoba they are unknown beings lezi zilwane zizosidla kodwa saxwayiswa ngazo zizosidla uNkulunkulu ukhulume kakhulu ngoSister Celestial ngokubhujiswa kwe-America
ngoba nabake bezosekhuluma ngobhubhisa wezamalika bephantsi naye usitha celestial ukhona eAmerica njengoba iAmerica ihlukumeze izizwe eziningi uNkulunkulu kusukela ngawo u2025 useyaqeda ngayo okokuqala uzoyiqeda ngama disasters njengoba eseqalile niyabona ukuthi kwenzekani eAmerica kunemlilo engaziwa abangakwazi ukuyicima kunemimoya ezinkanyamba kunamansumane kunama-landslides nokunye okwenzeka eAmerica okwesibili ukuwa kombuso wabo umbuso waseAmerica uzokuwa lolu hlanya abalivotele ukuphatha izwe lilwa nabo bonke abantu uNkulunkulu mayefuna ukuqeda ngawe uqala ngokuhlanyisa uTrump uzokufa nombuso la uzokufa kodwa yabona uTrump yahlanya but how can ama-Americans bekumuntu ohlanya kanjena bethi uzobahola sewakwenza ngaphambili abazenzi bona uNkulunkulu indlela ofuna ukuthi ebhubhise ngayo eAmerica ekufeni kwakhe kuzoba ne-civil war eAmerica belwe bodwa bengaboni ukuthi sekukuphela kwabo okwesithathu iAmerica izonqotshwa iRussia ihlangene neChina ne-Iran Northern Korea kanye namanye amazwe uJehova ngosister Celestial wathi iJapan neSouth Korea izogcina ingakuRussia njengamanje South Korea isiyahlakazeka washo kudala lokho uNkulunkulu ukuthi hayi iJapan njengamanje sekuwest kodwa izobuya izokulukhulu iSouth Korea ibingako kubelungu manje naye wawo umbuso wayo lawa bazothatha bazojoyina iRussia ngiyazi ukuthi lezi zinto zizokwenzeka ngoba njengamanje uNkulunkulu ulwela isizwe simnyama amen kodwa abaprofeti bamanga namabandla athwele bese eqola abantu ngegama likaJehova nakubo umbhalo kaJehova usesodongweni lwamabandla abo asazi-ke kulabo abanevangeli lokuthi uNkulunkulu akekho inkolo ayikho nakho asiyokhonza lezi zithixo zabo o-African spirituality sizoke sibone ukuthi zona zizobasiza ngani kulolu laka lukaJehova olubhekene nesitho sizobona lama-African spirituality sekwazi ukuyinqoba lento ngoba sekukhuluma uJehova manje amen njengoba inkosi yasivikela nakwi-COVID-19 uma sahamba emkhondweni wezilakhe namanje izoba nathi inkosi lusile amen izoba nathi inkosi amen